Magza. Magza kuhamba kahle bakithi. Sikhona Magza singezwa nini manje? Right Magza phela hayi sagcina siphazamisene ngalona suku kodwa hayi amadoda yaphela ke Magza. Hayi cha bekunondlovu mfowethu nginogatsheni lapha nogatsheni nawe ufuna ukuxoxa nawe ubona uyasho ukuthi akasakwazi njengoba nje siphila singomakhelwane. Ukhulume naye uyakuzwa ugatsheni futhi gatsheni nangoko Max. Hayibo. Kunjani wendoda? Gatsheni. Uhamba kanjani? Sikhona mana isazana gatsheni. Ndoda hayi khona mani hayi. Ngabamba ikhundla zakho lapha ndoda le ndoda leni ngiphila nayo lapha hayi khona kuhle. Ngabe ngiyamfiti impela nje ngiyamfiti yabona singisinyama nje. Friday asinasuku nje uthi Friday noma Monday weMagza inyama nje ugatsheni nje ama lips ama spare lips ikhekhe lasewulisa useyalazi phela ukulidla akasadli lele 70 rand. Uyambona ukuthi abasiphile njengoba bengikufida nje Magza ngihamba lapho phela nje lokho lo soft life uyayiphila ngoba bengithatha ngemonto iFerrari G wakho naye kanjalo phansi phezulu lapha sehla senyuka nogatsheni siyaphila Magza mina ngiyaphila mina angifuni ukuchoma Magza. Ngiyabonga ngihambule Magza ngifuna ukuchoma Magza cha kulungile akunankinga mfowethu ilokho nje ke senibingelelene kulungile gatsheni mfowethu uvalelisana nani bafowethu kulungile. Hayi kulungile manje wenkabi yami akunankinga ndoda hayi kumnandi ukuphila. Kulungile gatsheni mphile. Danke Magza.